lo mhlaba esiphila kuona awuyona lento abantu abacabanga ukuthi uyiyo. This is something else. I wish and I pray ukube ngangcono ukuba lento ye spirituality iyafundwa esikoleni, ngoba bakhona abafowethu abahlakaniphile kepha base beshoda ngolwazi lwakamoya, because lujulile, olwakamoya lujulile. Sometimes mawukhuluma indaba zakamoya umuntu engakunderstand, ingakho kuthiwa azixoxwa kakhulu, kodwa uyenza noma uyasho mase kuyenzeka. Sikujana mfowethu, ngikuzwile ukuxolisa kwakho, ngikuzwile futhi amagama ebehamba nokuxoliswa kakho ukuthi kwenzekile. Ngikuzwile Sikujana Dr. Khehlelezi uxoliswa kwakho. Ukuxolisa kwakho kukodwa, angithi mina ngumuntu wezingqinamba mina. Xola kancane ufuna ichaza kahle le. Ngichaza kahle. Funa ukuchaza kahle lento. Ukuxolisa kwakho kukodwa, mangabe umuntu wakamoya, uya understand ukuba kunengqinamba phakathi, ngoba kunomthetho wakamoya othi awulwi nento engalwi. Uyabona njengoba uapplyele umthetho wokuzehlisa, kunengqinamba enqobile. Njengoba kunemimoya efikile kuwena ngaphakathi, noma ngemicabango, noma ngendlula, noma ngephupho, noma ngesibonakaliso, noma ngekwe consultation, wena waziyo ukuthi imimoya ifika kanjani ekwenze ugcine iconvince ukuthi ubone isidingo sokuxolisa. Izwake ngithini mfethu, ngithi umthetho wakamoya uthi awulwi nanoma yini engalwi. Uma ngase ngithi mina njengoba impi kade isiqala ukuba toxic, bese kuyimpi lebisiyenzeka, njengoba kade iba toxic, mangase mina ngiqhubeke mina ngibe toxic, kuzobe ngihlulwe ingqinamba yakamoya. Shuthi lapho ngabe strategically sengidayisekile noma ngidayisile, ngokuthi ngiyayi-understand and I always stay on the line leya toxic ebesiqalile. Ngithi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuzehlisa, nami ke ngeke ngiqhubeke ngibe toxic. Into engeke mina ngiyeke ukuqwashisa abantu nokufundisa abantu. Uma kuwukuthi ukuqwashisa kwamabantu kuyisono kwabanye noma kuyimpi kwabanye, ayike nginhlahla ngoba emazulwini ngabe kwela leyonto kulwela abantu. Ingakho ungeke ungumbono kaJehova enqotshiwe. So njengoba ngiyichaza ke le ngithi ukwazi kwakho ukuzihlisa, ngikulalelile futhi ukhuluma. Ngiyalalela ke mina because ngiyamthanda umuntu obekhuluma ilanguage yakamoya. Ngiyamthanda umuntu okhuluma ilanguage yakamoya. Ngikuzwile futhi uchaza ukuthi isigodlo sami sinhlobuni. Baya abahlale beza lekhaya ke bayazi ukuthi sinjalo. Uchaze sona ngempela isigodlo sami. Dr. Khehlelezi Sikujana uchaze sona ngempela. Yabo, vele la eThekwini mina nginegodlo ezimbili leThekwini. So that is why ngithi uyabona masuqala uhlonipha ke isigodlo, uhloniphe mina uzuhlonipha isigodlo.
kumina kwenza ngikubuke wena Sigujana njengomuntu ozalwa kabusha. Njengomuntu ozalwa kabusha. Ngizwile futhi uthinta igama laNkulunkulu. Wayiwina futhi inhliziyo yami ngoba angifuni ngempela noNkulunkulu. Uthema usho uthi even amanye ama products akho uyawa uthi mawusukwenze konke okwenzayo uphinde wakhulekele ube kuNkulunkulu phambili. Hayi umthintile lapho. Vele mina isifiso sami ukuthi zonke inyanga zibe uNkulunkulu phezulu mase yibeka amadlozi abo da second. Into engayifuni mina ukuthi umuntu afune ukubeka idlozi lakhe ngaphezulu kaNkulunkulu ngoba uyaliqhatha idlozi lakho noNkulunkulu. Ngithi ngiyicacise leyo Sigujana. Yingakho mfowethu ngithi it takes a man ukuthi umuntu akwazi ukuzihlisa uxolise ngale lazoxolise ngalo. Mina ngabe ngiunfair ngabe kwayimina kahle kahle lento engithi ngiyona ngiyona wiwinile inhliziyo yami. And I pray ukuthi njengoba ngikubuke mina njengomuntu ozalwa kabusha. Zalwa kabusha ke noma sewusiza abantu la obasiza khona akube ukuzalwa kabusha. Yingakho ngiqale ngangangena mina ku live. Ngathi ake ngibuke lento because kuyenzeka omunye umuntu axolise ngapha. Kanti impi ufuna ukuyilwa ngenye indlela. Siyayigada futhi leyonto. Ukuthi mawuxolisa ngapha kungenzeka yini ukuthi mhlawumbe uyaqhubeka uyalwa. Mhlawumbe ubluff abantu uthi uyaxolisa besulwa ngenye indlela. Ziningi indlela zokulwa. Ziningi. Mawulwa uyakwazi ukuthumela abantu ukuthi abayohlasela. Mawumuntu mawulwa beyohlasela abantu. Kodwa wena mawusewenza ini? Masewenza i-fake smile. Wekuthi ngiyaxolisa ngapha bese uthuma abantu bayohlasela. Baphatha ikhali yonke into. Uyakwazi omunye ukuxolisa bese ethuma imidlwane ukuthi ayiqhubeke ikhonkothe ilwe. Yabo lapho usuke enza abantu izilimo ukuthi njengoba ngithi ngiyaxolisa nje kodwa nginemidlwane yami khonkothani nini ibikhokothe nayo. Omunye uyakwazi ukuthi athi bengabe exolisa bese kugqibela uV. Nginjena ke mina uma kungenzeka Dr. Khehlelezi kube ukuthi ubuxolisile nje kanti mhlambe khona iplan ekhona ngabe mhlawumbe uzobona udwebe uV noma ngabe khona imidlwane uzoyithuma noma ngabe khona into ozoyenza kuyoba yibhadi lakho ke lelo. Ngoba yindaba ngoba ngeke ngiphinde mina ngehlisa umoya entweni enjalo. Ngiyodila nawe la ngigcine khona. Nawe futhi uyodila nami la ugcine khona. Kodwa mangabe nje uthi uyazihlisa bese kungabi khona impozulwa ngayisa ngoba ngihlakaniphe kakhulu ayike ngazi uyibona. Bona yonke into. Kodwa mina indlela oxose ngayo ngikubuke njengomuntu osezwale kabusha. Ngabuka ngibuyelwa yithemba ukuthi hayi akugcini phela ngoPawuli lo wayezingela amakholwa owashawa unyazi. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani lona but bayayazi amakholwa yodwa. Washawa unyazi wavuke somunye umuntu. Lalela baba. Lemhlabeni vele umuntu nomuntu uyawenza amaphutha. Ngiyakwazi lokho mina. Kodwa into ebalekile ukungajajwa ngamaphutha owenzile. Ukujajwa mawusuthi ushintshile. Ukuthi ushintshe ngempela yini. Baningi abantu namhlanje abashadile abaqale benza amaphutha bengakamtholi upartner ozomshada. Baningi abantu abaqale bangahlonipha benza amaphutha kodwa namhlanje impilo yabo isihlelekile. Lemhlabeni siyafunda ngamaphutha. Iphutha engalenza mina ukuthi ngithi Sigujana ngeke ngiphinde ngikhuze uma wenza iphutha. Cha, angithi phela njengoba uKing nje. Uma ngamuntu eziphutha akufanele ngilwe nawe. Kodwa kufanele ngilungise iphutha elenzekile ngabe ngenkulumo, ngabe ngokufundisa, ngabe noma ingane. Kulungiswa ini iphutha. Hayi lento yokuba toxic because ngeke ngivume ukuthi ngithi hayi bantu sengizonidayisa ngoba sengibasizile abantu kwezinye izinto and mina ngibekelwe ukuthi ngilwele abantu. Ingakho lingekho ilanga la ngiyosho khona into mase kuthiwa leyo nto ayenzikanga. Alikho.
alikho noma yini engishoyo iyokwenzeka njengoba ngishilo. Ingqinamba engayinqoba engivumela ukuthi kube njalo. Kodwa mangathiwa ngisho into kuthiwa yenzeki, kungaba either ngiphule ingqinamba noma uNkulunkulu ungishiyile. Sengafuna ukubheka ukuthi ngoneni ukuthi uNkulunkulu angishiye. Ngoba uNkulunkulu akakushiyi lingekho iphutho lenzima. Ngoba uNkulunkulu akazwani into engalungile. Ingakho ngithi mfethu lapho ukhona indlela okhulume ngayo ngikuthande nakuba uyibeke ngendlela yakho le. Khona le nkulumo oyithintile Dr. Khehlelezi kodwa wayibeka ngendlela yedlozi lakho ngakuzwa futhi. Umuntu unemimoya emibili umuntu. Wena uyibeka ukuthi khona amakhehla, wathi khona nogogo, ogogo abathi amakhehla athanda ukula. Ngithi mina ke umuntu unemimoya emibili. Khona umoya olwayo mase kuba umoya wokuthula. uNkulunkulu nabantu abakufisela okuhle abahambisani nomoya olwayo. Idlozi lakho elikufisela okuhle alihambisani naleli dlozi elilwayo. Idlozi elilwayo likwakhela izitha kungenasidingo. Idlozi elilwayo likuvalela izinto kungenasidingo. Kanti idlozi lokuthula nelomnqoba livula noma kuvaliwe ngoba mawulala phansi ila khona abantu bekwazi ukudabukela. Ogada nala unotice yazi abantu even ma social media abamlwela umuntu othi uyayilwela, kodwa abantu beke bakubona ukuthi uyi victim. Babalalela baze beze show hashtag bekulwela because uyi victim. Yini bekubona uyi victim kodwa uthuli bayakulwela abantu. Kodwa mangabe uzokhuluma kakhulu ulwe kakhulu abantu abakulweli bathini? Bathi sifuna ukubuka ukuthi iyogcinaphi. Ngoba niyana. So uma uthi wena kube nemoya emibili, khona amakhehla alwayo, khona izalukwazi ezikhuzile, ngiyayi-understanda mina ngokwakwa spiritual. Liyonto ishilo. Ngokwakwa spiritual ukuthi yezempi lezi ezokuthula lezi. Lezi zokuthula zipreminder kulezi zempi. Ingakho ngithi lezi othi zivukile zokuthula yizona engenza ngithi I suspect ukuthi ngathi ufuna ukuzalwa kabusha noma usuzalwe kabusha. Umphakamisa lezi mase kuba uNkulunkulu ngoba lezi ezithi hlasela, ezithi sebenzisa abantu ukuthi abakulwele yilezi zempi lezo. Ingakho ngithi mina into eyenza ngikhulume kanje ingenxa yamazwi aphuma emlonyeni. Ngize ngaphinde ngawaposta mase ngiwaposta ngathi kwagqamisa futhi lamazwi la ngawagqamisa sengiwapostile mina because bengifuna ukukhuluma ngayo yonke lento. Impi ayifuneki, into efunakalayo is to be humbled bese kukhonjwa indlela. Uma ungibheka mina noma yinini mangiba nenkani, ngiba nenkani kodwa ngibe ngikhomba indlela. Ngibe nenkani kodwa ngibe ngikhava abantu. Yabona ilwimpi ngoba phela angikwazi ukuba nenkani kodwa ngingakhona. Ilwimpi anginendaba nempilo yayo. Into ebalekile ukunqoba. Guarantee ngeke nginganqobi. Ngoba ngazi amandla engihamba nawo. Ngazi ingqinamba engayinqoba. Ngazi isifungo engasifunga ukuthi ayikho into eyoma phambi kwami. Ngazi isifungo engasifunga ukuthi ayikho into eyoma phambi komuntu osefike kimi. As long as bezongilalela ngihloniphe. Bese efikile umuntu nje efuna usizo. Ngazi yonto, ngazi mina ngikhipha imali ezinkulu, ngimbisa idamu. Ngibisa idamu, thiwe liyafuneka. Kuze kulawulwe yonke into, ngibisa idamu. Ngazi mina iziphi, ingaka ngithi mfowethu ngilalelile. Ngithukuthele. Ngoba before wenza live, ngiqale ngezwe ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Uyazi ke nawe ukuthi utshele bani ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Yabo, uyafuna ukukhuluma nami ngoba khona izalukwazi ezifikile. Uyafuna ukukhuluma nami noma ngingafihli. Utshele lapha ya ubhuti we-restaurant esezingeni eliphezulu emhlanga Rocks egcwalayo and ekufika izikhulu lekuthiwa umageza.
Le restaurants nami engidla kuyona bengabe ngemhlanga imushroom. Restaurants leya esezingeni eliphezulu le restaurants. Wena onyanya ufokofo kusho thina uKing Bhaka ngeke mina ngiye entweni ngigoqa. Mushroom isezingeni eliphezulu uthinte uMageza kanti uMageza unabangani. Aphinde futhi uMageza kumina afane nomfowethu ngeke ngithi umngani kumina afane nomfowethu. Thina mawuthinta yena naye wangifonela. Ngathi kulungile. Ngizobuka njengoba ngubukile live wakho. Yabo. So kwabona ukuthinta uMageza usomabhizinisi okanjeya umngani wakho kumina afane nomfowethu ukuthinta yena. Angitshela ukuthi angibuka live. Angigqugquzele noma usukala aphinda afone athi King nangu seyangena. Amandla lawo. Amandla lawo. Amandla lawo. Ngabo. Amandla. Ungithintile uMageza. And ufuna ukumtshela ukuthi khona abadala sebefikile kuwena. Wamtshela futhi ngenhlanhla uMageza naye umuntu aka spiritual. Wa understand ingeke kwazi ukungithinta. Mina akangifihli mina. Angifihli mina. Hayi angifihli nje. Mina angifihli mina mfethu. Yabo. Ingeke ngithi mina lapha nje mangabe ngiyemhlanga ngeke lapha emushroom. Akhona namanye ama-restaurants namahotele engiwahambe. Kodwa ngikhuluma ngale ngoba ile engiregular khona. Ngenxa yokudla kwakhona. Okright. So bafethu so ngiqonda ukuzonqoma la ngoba phela umuntu mfethu awumgceki noma enze kahle. Ngabe ngilongi by spiritually nje ngingagwetshwa. Umuntu awumgceki noma enze kahle. Kunemshado ebhidlikile ngaphandle. Ngokuthi nje akekho ufuna ukuzihlisa. Indoda naye yazi ukuthi imini inhloko, umama uthi ngeke ngizwe ngalo. Ubhidlika umshado. Kunosomabhizinisi abaxabanile kwawa amabhizinisi ngoba engeke ufuna ukuzihlisa. Engekho naloyo ethi nami ngiyinkunzi ngakithi nalo ngiyinkunzi ngakithi. Kodwa ukuthi ukwazi ukukhumbula ulikhiphe uthi nguking. Uthi utsheliwe futhi idlozi lakho lathi uKing lo. Latshela idlozi lakho lathi uKing uyihambile le ndima endimudala. Kodwa nawe uhamba nathi nawe unamandla. Ngangithi mina ngokwami ngikubona uzaba kabusha. And ngifuna ukubuka. Ngifuna ngibuke nje. Ngoba njengoba uzaba kabusha ngifuna ngibuke ukuthi lento engiyishoyo yiyo ngampela yini. Ngizoyibuka. Uma ngiyona ngiyobuya ngithi idlozi lakhe yes linamandla kodwa uyena obuya ngalilaleli ngiyokutshela. Kodwa lokho okwenzile hayi kukunika amandla baba. Kukunika amandla baba. Kukunika amandla and nami ngiyacela emazulwini nasemhlabeni ukuba njengoba ukwazi ukumela iqiniso limeleke iqiniso njengokulimelele mfethu wenza live limele noma usulapha ngoba ngesiqamba manje ukulapha kwakho nawe wakuphiwa abadala bakho limeleke iqiniso noma usulapha le mfethu. Kodwa uma uzoligeja mawusulapha ngiyabuya uma ngizothi like ngithi uzalwa kabusha kuyabe eceleni kunemdlwane la engikhonkothayo ithi thunywa wena izosuka la. Izosuka ke lapho and mayisuka umhlaba uyonyakaza. Iyonyakaza. Bafethu nani lapho nikhona hayi ukuthi ngithini. Kwaba ingqinamba yami awulwi nomuntu ongazi. Nawe emsebenzini futhi la ukhona ungalwi nomuntu ongazi. Kodwa umuntu ubeke walo ilwake nawe ke. Beke walwa. Ngoba ngeke uvume phela unqotshwa ungalwanga ilwa kodwa uqali ngokulwa. Ziyazi ngisho igebengu akuqala u7 kuqala u6. Ithi 6 mayisithi 7 mayisithi 7 sekushintsha inombolo bayazi. Thenje ake ngikhulume nawe lapho ukhona sigujana mfethu
lapho ukhona ngiyazi ukuthi mina kunabantu abazi ukuthi angikufuni cha ayikho lonto mina into engiyayifuni ukuthi kwenzeke into ekhombisa ukuthi umuntu yamhlukumeza kodwa indlela ekhulume ngayo abantu bayijabulelile kakhulu ajabulele abantu akuyona into engathi mina ngizobhosta ngayo ngithi ya uxolisile cha ifuna ngibe humble dikele humble ngoba manje akuseyona ke yomuntu sekasemazulwini awulwi lento engalo phinde futhi ngisho ngithi njengamanje ke seqala ke manje nami ke manje ngizosebenza ngezinga eliphezulu idamu livuleke kakhulu manje bayalazika abantu mabefikile besabe ngisho ungena bethi awu idamu elikhulu kangaka lalela livulekile kakhulu manje iskavetha sesihlale 2 weeks lapho siloku sisebenzile nje sidla 10,000 a day namanje futhi sasebenza funa nje makushaya uDecember njengoba siyobe sihlangene lapha ya 31 December siyobe sihlangene kumnandi kunje abantu bephethe ama camp chairs abo uyobubona ukuthi kobe kuzakala ngizonishuthela masengile nesitezi lesengisakhe esangweni sesiphelile sekuseli interior ngizomkhombisa sona isitezi lesi engisakhe enzansi naso siphelile sekuseli interior design isitezi lesi esinye sivukayo khona sesithathu ke manje sivukayo isitezi angiyibali lezinye izindlu khona sesi3 isitezi esivukayo kuyoshaya uDecember sesiphelile naso yabo ngikwanakele nami angizenzeli ngiholwa ipower ukuthi angenzini ngiholwa ipower ngiholwa amandla and ipower ibeka abantu phambili and ngiyacela sigujana mfethu wangitshela ngithi ngibona ukuzalwa kabusha ngiyacela nawe ubeka abantu phambili beka abantu phambili uyokubona kuhle nomusa kuyokulandela and mangathiwa zonke ke inyanga zikhuluma ilanguage yokuthi akubekwa abantu phambili umuntu angabeki into ayifunayo acabanga ukuthi umuntu uyitarget nayo into engayifuni mina ayinto engayifuni ingakho uma uthi uyangizwa ingoba ngisensa ukuthi kunokuzalwa kabusha yabona azasho yena athi izinto engiyikhulumayo zama fact bese didiswa ukuthi why ngishaya inyanga cha ngiyakuphendula lapho angishaya inyanga ngisuke ngivikela abantu ukuthi awenze u1 no2 no3 uma kuthiwa kunento ekuthiwa ukuthi ayikho liyonto angishaya inyanga ngivikela umuntu uma kukhona othi yena uyayenza lento ngithi ayikho akayiprove ukuze benzeni abantu bese iprovile khona mabefuna lonto abantu bonke bezoya kuyena angithi wangizwa ngathini mina ngathi mina undodana lapha ya untando umhlongo lo kade eniscrotum lapha ngathi ayikho inyanga ezamlapha mawucabanga ukulwa nezinyanga lokho noma ukwenza ukuthi untando asinde ngathi ayikho inyanga ezamlapha ngaze ngathi including me myself into mina ngizowina ngayo is because ngiyabona ukuthi kwenzakalani ngaze ngathi ngibona lento eyithathe kumuntu wesifazane kodwa iyayisiza izinyoka eqale yamudla umzimba wonke yasiyostaka lapha ngaze ngasho ngathi kunento ewujeli like lapha ya ewujeli like ngabe sengithi there is no way ukuthi khona umuntu wesizulu osangayenza ifinyele liyanto ngathi there is no way ngiyalwa inenyanga lapha ngathi yebo uzosinda ngathi kodwa usizo lakhe uzolithola esibhedlela ngobani esibhedlela bazokwazi ukumhlinza kodwa lento elwayo imini uzokwazi ukuyithulisa ke ngoba yinda kade ihamba nazo ibhedlela kodwa kungalungi zivele avela phuma esediniwe ngoba yinda kakuvele kuvuke lento le ngizoyilalisa lento uzothi beye esibhedlela uzofika kuthola usizo guess what namhlanje usefana nomuntu onormal wenze exactly kwaze kwafika ngisho ama TV la ezofuna ecathi ngizosubseka efuna ukungiqinisekisa into engiyishoyo uma efike efa esibhedlela ngizothiwani ngathi ngeke afe ngoba into ebizombulala yile eyinyoka manje lento eyinyoka ngiyibamba nje odokotela besebenza umsebenzi wakhe ngokomthetho
kumele ngabe odokotela basesibhedlela nezinyanga nabela bendabuko kumele ngabe kuyasetshenziswana. Ngoba hayi ukuthi mina kuphela okwazi ukwenza lo msebenzi engwenza intando, ukwazi ukubamba umoya. Bakhona nabanye abakwazi umehluko, abekho vocal. Untando besezambe wayiqeda ibhedlela. Esaza abantu besizulu esebahambile esafuna ukuya kwabanye. Mina ngakhuluma kukhona uhamba ezolithatha enyangeni ngathanga hayi lapho nangampela abajika. Ngoba bezwe mina ngisho bajika. Mathe bebejika bafika kumina. Mabefika kumina ngakhuluma bathi sesithemba wena. Ngathi khululekani ngizoyibamba inyoka. Ngiyibamba inyoka. Bathi sebehamba ngabathi fu ngemali engakanani. Kodwa angikaze ngiveze lento because bengi-understand ukuthi impeni wayo ayifuni ukuvezwa, ifuna ukunqotshwa under. Mina mangilapha ke angivezi into engiyenzayo. Even ngisho isambe engasikhipha ngithi angikusho ngoba sebesuke bakusho lapha abafowethu beThuleleni TV sebekumentionile ngizwile bekumenitiona ku TV ingakho sengikusho manje ngabathi funga imali. Yabo kuthe noma sebeyabomlandi bafika futhi la ngaphinda bathi futhi. Why kube ufu? It's because nam angifuni into ezophazamisa nezovala. Yabo sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ekuthenini ehanjiswa noma eselandwa. Sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ngokuhlukahlukana kwabo baningi bahlukahlukene ngokuthi ngiyabala abanye kube khona engababalanga kuthiwa ababamba iqhaza nje nekade bemkhulekela abantu. Sibonge nezinyanga ekade zikhuluma egodlweni zazo zimfisela ngoba zikhona izinyanga ebeyikhuluma egodlweni zazo zimfisela okuhle zikhona. Bakhona abantu ekade bethandaza bethi ngampela iprocess ayihambi kahle bakhona, kodwa into emnandi bese bethandazela into ene directive yokuthi kuyiwa la. Awucabange ezosuka aye kumuntu thizeni kanti umuntu uyomquvisa nje emzini wakhe 3 weeks ehleli engasizakala uyathandaza wena kanti ivela kwenze kulutho. Kumnandi ukuthandazela into ekhona. Even empilweni yakho ithi uthandaza ibusebenza kanzima. Thandazela into ekhona. Ungathandazi kanti ulele. Yabona? Ungathandazi kanti wena wazi ukuthi yonke into kumele ize ngetrade. Cha. Thandaza kodwa ugijima. Thandaza kodwa ukuline oright. Umsebenzi wami mina ukufakana kuline. Kodwa manje kufaka kuline sometimes ngeke kube mnandi ngoba kusuke phela kunemoya against lento engishoyo. So kunemoya against bafethu lento yaka spiritual world, it's something else. Akuyona into yokudlala yokuthi ukudlale ufica abantu bedlala ngayo, akuyona into yokudlala. Ingakho nje mina ngisho umuntu ekhuluma ngiqale ngimbuke ukuthi is he spiritually uplifted. Once ngakubona ukuthi you are not spiritually uplifted, uyazi ngisho ukunaka nginaka. Ngifike ngithule nje. Okunalokho ufuna ngifundise. Fundise because sikwazi ukubona izinto ezinkali. Anginawo abaningi bengizothi nje sigutshana uxolo lilithile ngizizwile futhi ngiyanomukela. Isicelo sami ke sithi akusetshenzwe ke manje kusizwa abantu ngokuyiqiniso ngoba ngine belief yokuthi uzelwe kabusha. Ne belief ngizwile. Kodwa ke ungangiprove ke wrong. Ungangiprove wrong. Mawungiprove wrong futhi ngiyobuye ngibatshela abantu. Wrong. Ukuthi hayi lalela. Into engangisho ayikho. Ngoba ngiyasho angisho ngingena esigodlweni. Ngithi mina mangikubuka ukhuluma khona into engizwayo ukuthi kunokuzala kabusha. Khona. Cha. Inamba yami ithi 0798130260. Ngiyacela bandla nazi angikhulumi kuma inbox mina. Kuma inbox wonke Facebook, YouTube, bani TikTok but angikhulumi ma inbox. Wani sibani umuntu othi uKing Bhaka ungazange ungifonele ku 0798130260 okwazi ngimina loyo. Once nje kwangaba u0798130260 waphatheni inamba wathi mina akumina loyo. Iscam. Nkulunkulu anibusise emakhaya. Nkulunkulu anikhusele. Amadlo zenu anilwele. Nawo futhi aqine. Ngoba kuyenza ilwele idlozi.
kanti lithi likulwela wena ubulidayisa liyakulwela idlozi uyalidayisa wena alithi likulwela idlozi wena iba semgqini wena uzonqoba lapho ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo ngicela kanje ngicela bandla mawuza kumina ungaze ulokhu ufona uthi wenze appointment ngolosithathu shosho ngisuke ngikhona shosho ungaze ustresseke angimtholo ocingweni ngibhizi kakhulu ngolosithathu shosho ngisuke ngikhona ngeSaturday kusuke kuyiwa lapha ya edamini lamakhanakana yila ngisuke ngiyoqopha umlando sokuyiwa lapha ya etsheni kunesiziba esisetsheni kube netshe likhulu mase kuba nendawo la uma khona mase kuza amanzi mase kuza insebenzo eyenziwe etsheni makusuka etsheni uyiwe edamini makusuka edamini uyahamba unika umakhanakana uyahamba yonqoba yonke leyo nsebenzo uma ngeke ukuhlola phakathi kiba u10,000 ngeke futhi uzuyisola including umakhanakana oil kulapho lapho including uyetsheni lamakhanakana kulapho lapho including ukubanjwa yezami izandla edamini kulapho nakho including ukunqoba kulapho nakho khumbula ngihleli and ngiyakuthandazisa lapho ukhona ukuba zonke izitha zakho uNkulunkulu akunqobele zona ungayinqobi ngokulwa kodwa uyayinqoba ngokwehlisa umoya bese uhlala emgqeni uhlale kule channel konke kuzonqotshwa bye bye.